ulotshiwe. uDaniel esekwazi ukuthi umbhalo ulotshiwe, wangena endlini yakhe, amafastela ekamelo lakhe ayevulekile ebhekisa eJerusalema. Waguqa ngamadolo kathathu ngosuku, wakhuleka wabonga uNkulunkulu wakhe njengalokho enzile kuqala. Baba uthongcwele, siyabonga ngezwi lakho ebusuku banamhlanje. Siyabonga ukuthi izwi lakho linguKristu Jesu, othe ekuqaleni wayekhona ulizwi, enguNkulunkulu, enguNkulunkulu. Kudalwe ngayo konke okubonwayo nokungabonwayo. Hlanganyela nathi kule ndawo, khuluma Nkosi ngalo. Alahle njengemvula ehle emhlabathini omileyo umanzise, bese kuvela iy'thelo ey'siza abawulimile. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, yimba nalo. Amen. Ngiyambonga bazalwane uJesu waseNazaretha kusihlwa namhlanje. Eqinisweni sekushunyayelwe kwaqedwa. Kukhulunywa ngesiko lempilo yabantu abangamaKristu, abangabantwana bakaNkulunkulu. Makhulunywa ngabantwana bakaNkulunkulu, akukhulunywa ngesonto elithile, legama elithile. Kodwa kukhulunywa ngabo bonke abantu abazelwe ngecebo laphezulu. Amen ethendeni. Emini sizwile ukuthi uNkulunkulu uthi uJesu ufana naye. uJesu ufuze yena. Hallelujah. Kusho ukuthi nathi masinoJesu bazalwane, sikuJesu wani sifana naye futhi sifuze yena. Amen. uJesu waba inkosi abekezelayo, nathi sifunda ukubekezela njengaye. uJesu waba inkosi edunyazwayo, iphoqwe nje, nathi sizodlula kuleyo ndima. uJesu wathukwa kwaze kwathiwa unomoya wamadimoni. Akekho umKristu ozokholwa zafike kuNkulunkulu edlule eceleni kwenhlamba. Hallelujah. Zonke izinto ezenzeke kuJesu sizodlula kuzo. Ngifisa ke namhlanje emva kwentshumayelo engaka sizwile, iNkosi nje ibeka amazwi athi ubokwenza njengasekuqaleni, ungashintshwa isimo. Lithi izwi leNkosi ukuba kuya ngesikhathi enaqala ukukholwa ngaso, ngabe manje nonke ningabafundisi. Kodwa indlela bazalwane esenza ngayo uma sihlangana nezinto akufanele sihlangane nazo, zilokhu zisibuyisele emuva siyoqala kwa-A. Siphinde futhi sihambe noNkulunkulu, bese kuphinde kulotshwe umbhalo othi uzodlula la, abese umuntu ahlehle ayoqala phansi. Hallelujah. Lithi uma uya ngesikhathi esaqala ngaso ukukholwa, ngabe sonke singabefundisi, ngabe indlela ibuzwa kuthina, nathi siyichaze ngoJesu. Kodwa-ke siyathanda kulokhu sihlehla njalo, sishaye ngathi umgqiqo wakaZulu. Hallelujah. uDaniel esezwile ukuthi umbhalo ulotshiwe ngaye, ukuthi uma engenakushintshwa isikhathi ayebhekene naso, udinga yofaka emphandwini wey'ngonyama. Kodwa ngifisa sibambe lelizwi
elithe sezwile akashintshanga indlela yaqala. Welokhu njalo etshela kuthiwa kubhala umbhalo athi uma wena ungenakukhuleka uSithixo senkosi uNebukadnezar esimisiwe uzofaka emphandwini weyingonyama. Babekhona babemtshela ubuso nobuso, abanye bemhleba bethule bengelokhu ukuthandaza akezwanga kanti usezwile. Ukuthi uzwani akungasishintshi isimo sendlela yokukholwa kwakho. Glory to Jesus. Ukuthi ubonani akungayishintshi indlela yokukholwa kwakho inkosi uJesu. Ukuthi kwenzekani endleleni yakho akungasishintshi isimo awaqala ukukholwa ngaso. Ukuthi isikhathi sithini manje akungalishintshi ivangelo walizwayo. uDaniel esezwile wenza njengakuqala. Wenza njengakuqala. Inkinga yethu thina abazalwane sinele sizwe nje ukuthi sihletshiwe, sivele sishintshe ubuso. Mawuhlangana nalo okuthiwa ukuhlebile umlomo usulingana nekhaya, usuthi angazi ngizofakaza ngithini ngoba bonke abantu bakhuluma ngami, uzusifake nathi esingakhulumanga ngawe. Haleluya. Nawuhletshiwe yenza njengakuqala. Umshumayeli wasemini uthi zathi mazimnetha emsebenzini kuze kuthiwe umuntu ongazethembi kwayena, uthi kodwa ngangivela phambi kwabo kungathi angaze bangizwisa ubuhlungu. Ngoba awudingi ube umzalwane oshintshwa izinto. Haleluya. Uma bezoya kuDaniel laba babeciwa indlela ayenamathela ngayo kuNkulunkulu wakhe. Baze bathi siyakhathala yile ndoda yamathunjwa njalo kathathu ngosuku, kathathu ngosuku, kathathu ngosuku. Le ndoda iguqa ngamadolo, ivula ifastela layo, ibheke Jerusalem. Ayikho into ayenza baze bathi akumiswe iy'thombe, akube khona. Babezama ukushintsha indlela kaDaniel. Haleluya. Bafuna ukumonisa endleleni yokuthandaza, endleleni yokubhekisa amehlo akhe kumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwakhe. Ngoba uDaniel wayazi ukuthi ukuba umKristu nokulandela uJesu akuyi ngokuthi ukhuluma kangakanani, kodwa le ndaba yethu iya ngokuthi ukhuleka kangakanani. Haleluya. Baningi abantu abahle nabakhulile intshumayelweni eyinamaphuzu akavile, kodwa mawuweye esikalini sikamoya uzuthi akathandazi, kodwa unesiphiwo sokukhuluma kodwa akathandazi. Makuqhamuka nje umoya omncane nje uthi ushesha manje athi angisazi, ngangithi ngiqinisekile ngoJesu kodwa angisazi, noma ngiyaphambili noma ngiyemuva. Wonke umuntu bazalwane uba ngangezinga yena akhuleka ngayo. Uma uzohlala uyibhebi ekukholweni uzozigcina uthandaza ngendlela yokuba ubhebi nje. Ulala nami mangilala, vuka nami mangivuka, hamba nami mangihamba, buya nami mangingena. Kodwa umuntu ozokhula ekwazini uJesu umuntu ochitha isikhathi noJesu emthandazweni. Amen. Haleluya. Emthandazweni, emkhulekweni. Ukufunda ukukhuleka, ukuqala amadolo, ukufunda ukukhuleka umile
ngoba impilo yomkhuleko izimpande zomKristu. Haleluya. Ngiyangizwa abazalwane bathanda kabi abaningi ukuthi angisalimali noma ungathini nje kuyagunguluza angilimali, bese kuvele kuqhamuka into ezokushaya la imbombeni. Sibone ngayo umzalwane ukuthi ulimele futhi uphihlikile. Uyazi ukuthi indaba kusuka kulekhe emthandazweni. Amen. Uma uzoba yikholo elingalimali, awusho wena ngomlomo, uqina ngala, uzigome kuNkulunkulu, uzigome. Bese uthi mawuphumele impini ngaphandle, uthola ukuthi noma ungashawa ngenduku enjani ngeke ulimali. Uzobonakala nje kusasa wenza njengakuqala. Haleluya. Ngakho uzokwenza ngayo noma uthola ithuba lokufakaza nokuma, akekho umuntu ozozwa ukuthi ulinyaziwe ngoba uyazigoma kuNkulunkulu. Uyayigoma emthandazweni. Uyahlala noNkulunkulu. Abanye bathi ngiyasebenza, ngingasithathaphi isikhathi sokuhlala noNkulunkulu. Ngifisa ukusho ukuthi umkhuleko awuyi ngokuthi ukuphi, awuyi ngokuthi wenzani. Umkhuleko ukuxhumana kwakho noNkulunkulu, uxoxa naye, uzindla ngaye, uzindla ngomthetho wakhe, udedisela kude izinto ezimbi nethende lakho, uzicheke mawusenomona, uyicheke mawusenamagqubu, uyicheke mawusabukela abanye abantu phansi, uyicheke makusekhona abantu obezwayo nongabezwa. Haleluya. Umkhuleko uyisibuko lapho uzibona khona wena. Lapha ethempelini kwafika amadoda amabili ezothandaza, enye kwakumfarisi, enye kumthelisi. Enye ke yayisikhuphuka abazalwane, lithi iBhayibheli yayigcwele ukuzethemba ngoba babhubhile abantwana bakaNkulunkulu idimoni lokuzethemba, lokuzazi ukuthi uma inkonzo ethile kufakwe mina, ila izoba inkonzo ke khona, ila umlilo uzovutha. Bavele basifakela nje lesisinambane esingathi shu. Haleluya. Uthi umhlabeleli wamacilongo 111 noma ngilingwe ngokuzethemba, ungcine Jesu. Mhlawumbe ngenzeka nje bekhona umuntu ongeka izwe le conference ngoba engazange afakwe eplanini. Ngeke nje aezwe athi kuba bekungene mina bekuzodilika izulu. Lele dilika nje kuhlatshelela uMC Emela akalizwe ngoba ugcwele umoya wokuzethemba ukuthi izinto zilunga ngoba kuyimina. Haleluya. Uthi umhlabeleli wangigcina Jesu, noma ithemba linciphile umgcine, noma sengiphiwa izinto zalomhlaba, uthi umhlabeleli uzungcine Jesu. Amen. Niyabaza abantu bebulawa zibusiso. Kuthi makuhlangana nje batshelana ukuthi mina ngihamba ngemoto ewusorenso. Uxa ukuthi ukhona nobebuzile ukuthi uhamba ngohlobo olunjani. Uthi umhlabeleli noma ngiphiwe izinto zomhlaba, uzungcine Jesu. Haleluya. uDaniel esezwile ukuthi umbhalo ulotshiwe nokuthi uma ingayishintshi indlela yakhe uzofakwa emphandini weingonyama. Lithi izwi lenkosi wenza njengakuqala. Haleluya. Ukhona indaba abazalwane engake ngayixoxelwa. Kuthiwa khona inkosikazi yayingazi lutho iqala ukufika ezweni elithile. Le nkosikazi ithwele imithwalo manje yagoduka ekhaya. Umyeni wayo uthi ke mana la beka imithwalo la, umela ngize ngibuye. Alikhi wash ukuthi njengoba ngihamba nje in 15 minutes time, 5 minutes time, uthi nje ngize ngibuye. Uma la wesifazane
wenza kabi. Kodwa lo wesifazane wathi umyeni wami uthengimela. Yaqala imvula yaqabaza, qaba. Bonke abantu bafuna indawo zokuphephela. Le nkosikazi yama. Abanye bayimemeza bathi wawuzokhosela kuverandi wasesitolo. Yathi le nkosikazi umyeni wami uthengimela. Yafika imvula, wafika ikhukhula, washaya isikhotho. Yonke lento yahlala phezu kwalo wesifazane, wabamanzi, wabamaphuphusi, isikhotho. Wathi kodwa uthe umyeni wami angimela. Ungashintshwa isimo. Haleluya. Ungabe ikholwa elishintshwa izimo, elishintshwa zikhathi. Haleluya. Into ababeyifuna kuDaniel wani kumphazamisa endleleni yokukhuleka kwakhe. Okwesibili, babengabuthandi ubudlelwane bakhe noNkulunkulu, ngoba maye phakathi kwabo yonke into yakhe kwakube ngathi yedlulela. Kanti wenziwa umoya woNkulunkulu abadluleleyo. Manje ke bafuna ukuqeda lento. Sebethi ke ayikho into esingayithola ngoDaniel. Akanacala. Makufuna amadoda aphingayo akatholakali. Makufuna amadoda aqonwa zingane akatholakali. Makufuna amadoda ahlupha abafazi akatholakali. Makufuna amadoda aphila impilo empili akatholakali. Bathi sizombamba ngecala likaNkulunkulu wakhe. Haleluya. Sizomthola kuNkulunkulu wakhe. Niyazi bazalwane ukuthi sihlushelwane, sizingelelane, sidunyazelwane. Sifunwa icala kuNkulunkulu wethu. Haleluya. Uma sehlelwa izahlo sifalwa. uSathane usuke efuna ukubona ukuthi asizushintsha yini. Ngeke silithole icala kuye ngaphandle kuNkulunkulu wakhe. Sebethi ke Nkosi misa umthetho ukuthi einsukwini ezu30 akho umuntu la endaweni yakho ozothandaza komunye uNkulunkulu. Kuphela kuwena Nkosi. Sase ziyamiswa ke lo mthetho. Kwathiwa ke inkosi ayishaye isigxivizo ibeke uphawu lwendandatho yalo ukuthi mawenze lokhu ukuthandaza komunye uNkulunkulu kuzothi ke yena abanjwe ezwa ayofakwa emphandweni weingonyama. Lithi izwi lenkosi noma sakunjalo uDaniel esezwile umbhalo ewubonile kodwa wenza njengakuqala. Bazalwane asinashintshwa izimo. Isikhathi esiphila kuso isikhathi soguquko, isikhathi sokudela uNkulunkulu, isikhathi sokukholwa noma sokusonda ngendlela abantu abathanda ngayo, isikhathi sokuyithanda, isikhathi sokuthanda imali, isikhathi sokuyigabisa, isikhathi sokuzakha. Namangala mangizwe izwi lenkosi nginombuzo wokuthi yini abazalwane kade siphila nabo, sesaba nabo uNkulunkulu, sembatha kanye nabo njengabesifazane abashoyo ukuthi besaba uNkulunkulu, bashintshwe yini abantu besifazane? Lithi iBhayibheli bonke abathanda ukubukeka enyameni benzela khona bengeke babe izitha zesiphambano. Isikhathi esiphila kuso uma wembatha njengendlela yokukhombisa ukuthi wembatha njengokusho kombhalo uyisitha. Amen. Khona la sasingene khona kushadwa. Ngicela ungasho ukuthi kwakuyiphi indawo. Abantu bakhona abaningi abazalwane balesi sikhathi
laba baxhuma imisila yamahashi ney'nwele zamandiya namabhuna afayo abaxhumayo nje abayishintshayo athi nje simazi umuntu kowakamfeka avela azenze uMiss van der Merwe afake iy'nwele zebhuna elidala kade lasho abese ehambiswa komlungu ehamba ethi sesiyangena-ke nathi kwakushada insizwa yethu nentombi-ke yabevangeli lesikhathi mase kungene thina bonke abantu bayinwaye emakhanda baphakamisa imino emthathi wese hayi ukuthi bayayinwaya bakhuluma ngathi ukuthi nampo-ke laba bayidwele haleluya noma singathiwa kodwa ngeke sishintshwe ukuthi siyaqalwa abanye bathi masibophindu angula sifake igqoko sifake amashifoni bathi sibopheke ingqondo laba batreshayo yabo bathi ingqondo ihlakazekile kodwa noma sesizwile sizokwenza njengakuqala. Glory to Jesus. Mina bazalwana ngisiya umzalwane wanamhlanje kunazi insukwana ngifikile kuJesu bashintsha abantu bethi bese ngisele ngedwa selokhu kuthiwa kimi ngedwa lokhu kuthiwa kimi ngedwa kuthi ukholo kuhlale engubeni ezinde ukholo kuhlale kuvalele isisu hayi ukuthi uma ungayivezi ingcenge kusho ukuthi usuye ezulwini ngeke sishintshwe ukuthi abantu bathini sizokwenza njengakuqala. Haleluya thandeni sokwenza njengakuqala siyolala senza njengakuqala asishintshwa izinto. Glory to Jesus. Kuney'nsuku abantu bayaqomana ey'nkonzweni zensindiso kuthiwa kuyakhotshipha kuthiwa kuyafundwana kuthiwa abafana babambe lezi ey'ncane ngoba isikhathi segciwane isikhathi sengculazi manje-ke bayasethwa abafana ukuthi abayikhulisele amatshwelana bayikhulisele ukuze uma usumdala wazi ukuthi wayikhulisela leli tshwele alinayo ingculazi kodwa noma umbhalo usunjalo sizokwenza njengakuqala siyibandle lingakhotshiphi ngezwe amanye amanyala abazalwane ngezwe ngithuthumela amadolo kuthiwa kukhona ibandla labasindisiwe okuthiwa obaba laba obaba esibahloniphayo kuthiwa bakhiphe lezi intombi ey'ndala ey'ngagananga bayikhiphe bayoyishayisa ngomoya bayijabulise ngoba kusho ukuthi sezoze zife zingazange nje impela zajabula ukuba namadoda eceleni kwazo abayethu kuthiwa bakhiphe osisi abadala noma sekunjalo amadoda leli bandla ayokwenza njengakuqala. Haleluya ukuthi isango livuliwe kuthiwa bayofeba ngodede mawiphi bafebe namantombazane langashadanga kodwa baleli bandla likaJesu bazokwenza njengakuqala. Glory to Jesus. Ivangeli lifaka umkhakha phakathi kwebhuluko nesiketi akaze nje bazalwane kujwayelwane kuze kubizwane ngey'ndlela ey'thambisuli uzokwenza njengakuqala. Haleluya haleluya uyabona mayivangeli lehliswa ulimi lwamadoda luyathamba. Haleluya anone bathi ningalona ashaya ukufele khulumani ngezinto nje uNkulunkulu angayithanda uzwe ukuthi bazama ukulehlisa baqala ukuthi awumntakwethu sisi hayi webazalwane indaba iqala lawona mina ungezwa kuthambathamba bazama ukulehlisa
kodwa noma umbhalo usulotshiwe namazwi ephume njalo. Haleluya. Abaleli ibandla likaJesu bazokwenza njengakuqala. Asizoshintshwa isimo. Haleluya. Asishintshwa isimo. AbakaKristu Jesu bazalwane la lithi iBhayibheli bayabethela esiphambanweni inyama kanye nokuheheka neyinkanuko. Uma Jesu siphila ugcina ungazazi noma uyindoda noma umfazi. Ngoba le ndaba engene kuthina akuyonito kodwa singenwa amandla, sangenwa yindoda engenabo ubulili. Haleluya. Sasimisa itende kwenye indawo. Ngicela ungayisho ngoba napha abazalwane bakhona ngo-94. Sekusondela kelinye ikhaladi bazalwane elalibhizinisa ngokuthengisa ngomzimba. Ngangiqala ukuhlala phansi ngixoxe nomuntu odayisa ngomzimba. Selithi-ke leli ikhaladi ngelinye ilanga bazokhumbula abaleyo branch ababekhona etendeni iqala. Lithi leli ikhaladi ukuthula kubazalwane. Sithi-ke amen. Hayi amen. Sithi amen. Sizoza ukuthi leli ikhaladi ebelidayisa ngomzimba seliyekile yini. Lithi ikhaladi labantu lithangisho ukuthi mangibona lezi ingcebo ezisebenza la itendeni igazi liyakhuphuka. Haleluya. Saphela amandla kodwa saqonda ukuthi akahlangani nendoda yaseKalvari engenabo ubulili. Mawuhlangene noJesu liyayeka igazi ukukhuphuka. Mawuhlangene noJesu uhlala duze kwendoda kuze kuqale yona ithi yangishifa. Ngoba uJesu waseNazaretha uyindoda engenabo ubulili. That's why engakaze ajole, engakaze aqonywe, engazalisanga. Ngoba bonke abakuJesu abaphile enyameni. Kuneyinkonzo namhlanje kuyethiwe ezama-couples. Bese kuthi-ke laba befundisi bonke laba abangacacile kahle la ibakhanda. Bese bethi sizohamba siye enkonzweni yama-couples. Siyahambani iy'ngane ziyasala, ey'ncane ziyasala, abangashadile bayasala, kuyopromotwa inyama. Bese-ke babafica ko-pro bakhona abathi-ke ekamereni praise the Lord. Bangabe unganiwe, glory to God. Unganiwe Jesus. Uyokwenza njena, glory to God. Bese bethi-ke laba baziduphunga bathi amen siyakuzwa. Izokiphela nale nkinga esekamelweni lami. Lalela! Lalela umuntu oshumayela into engaphezu kwale. IBhayibheli lingashongo lutho ngekamelo. Wena uvelapho sifundisa ngekamelo. Are you better than Jesus? Amen. Kothi-ke makuphunywa kulowo mhlangano abefundisi bakhona bayababa. Sebethi nje dali, I'm sorry kuphunywa kulimi. Labi, I'm sorry. Yini ndaba? Kade kuyakhuliswa inyama. Kuyagobozwa ibhodwe ley'nkanuko. Kodwa lapha bazalwane asihlonyeli inyama. La sitshala izwe likamoya. Ngoba bonke abakaKristu Jesu bayibethela inyama. Akuyi ngokuthi uzwane emzimbeni wakho. Bese siyakubuza ukuthi uqomeleni. Umfana wasuke wangivalela ekhoneni. Kwasuke kwakhuluma nomambani. Wathi sifanelene. Noma sekunjalo wenze njengakuqala. Glory to Jesus. Hallelujah.
uyayihlola ukuthi kodwa uze wathi sawubona yebo athi ubebona. Kodwa laba bangasiba abaleli bandla bajabula. Ngithe ngowaka Madlala ufuna khona kuyi bese mina ngisho labo Madlala laba uthobhengu usisho ngisho la ujabuliswa ukuthi uqhamuka umuntu wesilisa uzomkitaza inkanuko. Uhlala indlela ukuthi ngingafika emzimbeni ngikuzalise. La ikhaya mawushela umfana nje wakushela ngaphandle uyayihlola uzila ukudla ubuza ukuthi inkosi uboneni. Glory to Jesus. Yayazi lempilo ngikhuluma ngayo. Ngenkathi ngishumala ivangeli ngiyintombazane ngaqoma ukuthi akekho umuntu wesilisa ozongeshela ngoba angishadi. Amen. Bonke laba banokufebe bangibuke kuze kuconsa manje. Sekuthi uma uNkulunkulu engishadisa sengimeceleni kwaba Madlala ngibile ngithe sebethi abayikho ngizalo kanti yashadisa. Daniel esezwini noma kuzondla nge-TV uzondla ngey'thombe ey'ngcolile yiqiniso ngeke uphume kulo mgodi. Kodwa ngithanda ukusho ukuthi abaleli ibandla lamazibulo abazondli ngodoti we-TV. Haleluya. Nodoti we-TV ungcolisa ngisho abashadileyo. Bayigolozele lento bayasuka baya kubafazi babo bayofeba njengoba bebona e-TV. AbakaKristu Jesu bayabethela. uDaniel esezwile ukuthi umbhalo ulotshiwe esezwile ukuthi uma engenakushintsha uyodliwa zingonyamezo kodwa akashintshwanga isimo. iBhayibheli lami lithi wenza njengakuqala. Haleluya. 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 Niyazi bazalwane ukuthi la insindisweni sekugcwele itabane. Wena ngqindile manje. And bayishaya lento bayishaya under carpet. Bayishaya lento bayakhombisa ukuthi abasiba bakithi. Ngoba uma bebe abakithi bebeyohlala nathi. Kodwa bayaphuma babe abesinye isizwe bashumayele bafakaze bahlabelele bazi ukuthi balala nabanye abafana. Bagcwele. Ifisa ukusho ukuthi noma uyahlangana nomngcindili efuna ukukuthululela umoya wakhe wenze njengakuqala. Niyahlupha nina abafana ngoba mawushela omunye umfana ulokhu ungihlolela. Lo moya uyathathelwa. Lo moya obungqingili ufana notwayi. Lo moya obungqingili ufana notwayi. Manje umuntu ongqingile awayigudla ngawe wakuthinta kabi lo moya ungena kuwena. Bakubuza abanye bathi waqala nini wena ukuba isitabane uthi ngosuku engathithwa ngalo silele conference ephasikeni umfana othile ngoba lento ifana notwayi. Ngiyambuza ukuthi awikhuzanga ngami nja mayigibele embhedeni athi nje uyakunwaya kabi ngakhala Jesu. Yini uthambe yini ulindela zaphinde
sezwile wenza njengakuqala. Angikhulumi kuba kwabesilisa bodwa, kodwa isono sokulalana sigcwele nakwabesifazane. Khona iy'ntombi ongathi azithinti azibalelwe amadoda, ohamba uyolala nazo ziyokuthinta all over. Nangu sister Phileya ngafakazi, mase ngiyoshada mina abazalwane, kwase kuhlela kuza ama-lady workers ogcwala ekhaya. Anginandaba noma ngezwe embhubheni, agcwala ama-lady worker, onke amantombazane esishumayela nawo. Sase siyabanaka ukuthi lalani la. Kwase kuba khona-ke enye nami ngangiyithemba abazalwane, ngathi ayilale no-sister Phileya. Umntana eNdiya wathi Sister Mary Jane, she touched me all over. Hallelujah. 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 Esezwile wenza njengakuqala. Wasokuhlala uthambele intombazane esitabane. Ithi ngicela ube yibhebi yami, ngizoba imami yakho. Masuka lapho izozenza uhusband, wena uzoba ufro. Lesisono bazalwane sasesodoma senza uNkulunkulu walivuthisa ngomlilo. Noma ubufebe benyanya, kodwa siyenyanyeka isono songqingili. Sengathi inkosi ngenza umusi kithuma umlilo soka amajwabu. Sesikhathele bazalwane esiyithabana, abantu abangamesaba uNkulunkulu. Elithi iBhayibheli bathe bemazi, abaze bamdumisa njengoNkulunkulu, abaze bamkhonza njengoNkulunkulu. Haleluya. uNkulunkulu wayesefaka kubo ingqondo yokunganaki. Amen. Batho omunye umfundisi oyinkonkoni kade eshumayela, mayiqeda nje ehle pulpit, wasebamba insizwa wathi lavi hani yayisithi lensizwa awumfundisi usuka nje pulpit. Wathi unganaki. Umthetho wethu thina bongqingili siyashumayela mase siqedile siphile. Azalwane, uDaniel esezwile yini lekushintsha isimo. Bathamba manje awakusafakaza, waba umfelokazi manje singasamboni kahle. Khona phela omunye wesifazane obebiza abasifazane la ebandleni, ayazi amabhrentshi ambalo athi uyowathandazisa. Sibhilitele mayemila, sibhilitele lowesifazane, asibhilitele sithi phathatha abazalwane bahambile bayephi bayothandaza noSibanibani. Waseke ngesinye isikhathi wathatha enye intombazane eyayiphuma ezweni leyifebe, wahamba nayo yathi nayo iyothandaza iyofuna uJesu. Ithi mama Madlala mase silapha ya usibiza one by one, asingenise endlini uhlale nayo i-hour kuya ku 2 hours. Akathandaza uyakuphathaphatha, uyakuphathaphatha. Haleluya, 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 haleluya. Asilaleleni bazalwane, le ntombazane yabuya kuloyo mthandazo yathi mama Madlala ngutshela iqiniso, mina ngisindiswe ngiyisifebe. Njengoba ngibuya kuloya mthandazo yonke imvelo yobufebe imengenyawo. Bazalwane, yahamba lo ntombazane phakathi kwethu yabuyela ezweni leyifebe. Ayikho nje la phakathi kwethu. Yalimala kumuntu owayezenza umshumayeli, kanti usondeza besifazane uthi uyothandaza nabehlathini, kanti uyobaphulula. Kuthiwa wayebathanda kabi laba namadoda angathi ayabala, athandaze nabo, athi uma ingakuthinti kahle mina ngizokuthinta kahle. Haleluya, haleluya. Bese bayajabula-ke laba abangokungemnandi phakathi kwabo nabayeni babo, sebede beyothandaza khona. Mabebuya kulo mthandazo babuye sebeyinqumile ekukholweni, sebehlala ngemuva babune. Kuthiwe ninqunywa ubani? Abanqunywa mfundisi bayinqumile kade beyophululwa. Ungashintshwa isimo.
haleluya ungashintshwa isimo noma ngabe indlala kuqhamuka indoda ithi ngizokondla nezingane ayikho nje indoda engathanda ukondla izingane zendoda engazazi bese nawe uthi Nkosi yami uthi uzongibambisa wemame ukubanjiswa ukulala mayisexhaphazile weza ukuthi hayi suka lo mata kade babesukela kuyinyawo nesicathulo sesizesacheka nami ngisawufuna esame sokwazi unyawo lwami bese kushiya-ke usuyigxaba elihlala lisulela iy'nyawo uDaniel esezwile haleluya wenza njengakuqala asidlalele eduze kwesono sokufebe bazalwane sathi sise-Pretoria emhlanganweni we-General butheni izizwe zonke kwafakazwa omunye umfundisi ngangisemncane bazalwane cishe ngangila ko-21 umfundisi owesaba uNkulunkulu wathi bazalwane ngihlangane nesimo esaba ngaphezulu kwami kodwa saba ngaphansi kukaJesu wami lo mfundisi wabizwa owesifazane wambizela endlini yakhe kanti kade ayehalela ukulala naye ngikhuluma ngomfazi manje kade ayehalela ukulala nalo mfundisi amfake shut up amfake iduka emlonyeni amfake ithambo ukuthi hamba kungaphindi ukhonkothe basiyambiza wathi come at once nginenkinga la eshisayo inceku kaNkulunkulu yaya bazalwane innocent ithi mayithi yafika yanqonqoza uthi waza ngapha lo mfundisi uyamesaba uNkulunkulu wasengena edining room lambizizwa uthi lathi waza ngapha wadlulela esitting room lathi waza ngapha yehla ngepassage wehla ngepassage wafika ulathizwe ngaphakathi ngena ngapha ingaphi inkinga silalele bazalwane lencebo kaNkulunkulu ithi ngathi mangivula isicapha ngathola umuntu wesifazane engabhinqe ngisho intambo uthi lo mfundisi ngagcina lapha uthi emva kwama-hour ngaphaphama ngilele endlini yami embhedeni wami uthi ngikhuluma iqiniso kuJesu amehlo amane lamuthi nje nhla uthi angazi noma ngahlwithwa noma kwenzekani uthi kodwa ngaphaphama ngisendlini yami ekamelweni lami embhedeni wami uthi angazi ukuthi ngafika kanjani akakazi uNkulunkulu amshiye umuntu omesaba akakazi bazalwane noma ungabeka yiphi excuse ukuthi ngaphinga ngoba ngafeba ngoba wayesengivalele endlini nomfundisi wangikhombisa ukuthi akekho umuntu ongakungcolisa uyakwazi ukuthabatha ukuze ungashintshi ubufakazi bazalwane ngangivutha nami ngifika la kodwa kwasibekwenzeka inhlekelele ngavalelwa umfazi endlini ngangabe ngisazi nami ngathi mase ngisegiyeni lenyama kuphela amandla bazalwane lo wesilisa uthi nje ngathi inhlanga amehlo ngabona nje uAdam oqala uthi ngaphela